Lesgezi indaba Z1KZNTV ifundelo samgilisoka ngolunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osuku namhlanje. Ilembe I-Santaco linikeleleke abafundi ngemifaniswano umengameli we-IFP Uvakashele IZISULU kanti umasipala umvoti uxwayisa ngabazixhumela ugesi. Ushampiyoni wesifundi ilembe upheki inkonyeni usenxuseke izimboni kanye nosomabhizinisi kuba balekelele izikole ngokuthi ke bethengela abafundi imifaniswano ikakhulukazi ngelabo abaswele. Ekhuluma ke nethimba lezindaba ze1KZNTV unkonyeni uncome kakhulu ke inhlangano amatekisi I-Santaco ngokunikelela ngemifaniswano kubafundi abayinkulungwane ngoba lokho kuzoletha ukuzethemba kubafundi. Balingiselwa ngaphezulu kwenkulungwane abafundi bezikole ezahlukene esisuka ngaphansi kwesifunda ilembe abanikelelwe ngemifaniswano yesikole inhlangano yamatekisi I-Santaco. Ushampiyoni wesifunda ilembe upheki inkonyeni uthi lokho kuyasiza kakhulu ekutheni izingane zingaziboni zihlukile kunezinye. Waphinde wanxusa ukuba nezimboni ezizimele ziphonse zivivaneni. Wonke namhlanje ama-school uniforms azo-distributor kubantwana baseyikoleni ehlukahlukene ezingaphansi kwelembe district namaphethelo bawo 1,267 abazobhenefitha. Siyakuncoma kakhulu ke lokho thina siwuhulumeni waZulu-Natal. Sibongela abazali, sibongela abantwana. Ngoba akufanele ukuthi mangabe kusesikolweni ngibonakala ukuthi lo mntwana lo yena uqhamuka ekhaya elihlwembu. Sicela bonke nje abeyimboni eziyimele ukuthi ba-contribute nabo. Isibonelo esihle kakhulu lesi senziwe uSantaco kwaZulu-Natal. Usihlalo kwe-Santaco kwisifunda ilembe usibongiseni nguFred Kubheka uthi emva kokubona ukuthi kunabantwana abaswele babone kukuhle ukuthi babuyisele emphakathini abasebenzisana nawo. Njoba sisemandeni njena sibize abatwana esibuke ngazuthi uniform yayo ayifani nabanye. Sase sithi hayi sizoyenza ifane nabanye ngoba ikakhulukazi sisebenza ngawo umphakathi. Njoba sisebenza nje ngawo umphakathi kumele ukuthi sibabuye sibheke nasemphakathini sikwazi ukubhekelela silekelele nohulumeni. Namuhla ke abatwana esizobapha iuniform sibapha sisusa phansi esicathulweni size siphume ejezini kwabatwana abalana ku-1000. So labatwana laba njoba sisho ukuthi singaphansi kwelembe sibalande kondwethwe sibalande komaphumulo sibalande kodukuza sihlangene namhlanje lapha emandeni. Ukubheka uthi kumele abantu baqonde ukuthi lemboni ebedume ngezinto ezimbi seyishintshile kanti uphinde waveza ukuthi banohlela balwethulile lokuqeqesha abashayeli bamatekisi ukuze bakwazi ukuphatha kahle abagibeli. Njengamanje sifuna ukwenza sihlalile nabafowethu noyihlalo sahlala nama-executive committee ama-association saphinde sahlala ne-member sakhuluma ukuthi cha ibhizinisi leli umsebenzi wethu lona asenze ukuthi ube yinto eright ethakaselwana noma ubani kungandi izinto ezimbi kuona futhi kahle hle sifisa ukuthi siyiqede. Umnyango wezemfundo uzokalisa ukujabula kakhulu kwakwenziwe inhlangano yamatekisi I-Santaco ngokunikelela abafundi ngemifaniswano yesikole. Izingane zethu-ke ezikoleni eziningi siye sibone sekukhona ukuzenyeza kube khona ukuhosheka bangafundi ngokujwayelekile kanti umfundi unento engamphethe kahle uzibona ehlukile kwabanye. Uma ngabe ke ezonikezwa umfaniswano i-school uniform uyafana nabanye kubuye ukuzethemba kubuye nje iqholo kumfundi azizwe ngumuntu. Uma ngabe sene-uniform uzizwa umfundi waleso sikole create a sense of belonging ukuthi abe khona ne-confidence ke nje ukuthi izifundo zizohamba kahle. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuthaba maphumulo emandeni. Ubuholi be-IFP buyaqhubeka ke nezinhlelo zokuhambela izibhedlela ezinabantu abalimala engozini amabhasi amathathu eyenzeka ngesonto kade ke bebheke emcimbini okwethula kosomqulu wezethembiso ububanjele Moses Mabhidi eThekwini. Namhlanje kumholi waleli qembu vele Nkosi Nhlabisa uvakashele komunye walimala elsesibhedlela esiseThekwini. Sasibhedlela inkosi Albert Luthuli eThekwini la khona ubuholi be-IFP bebekade ezovakashela uNkosi Nathi Zulu ongomunye wabalimala engozini amabhasi amathathu eyenzeka ngesikhathi kwebhekile manifesto e-IFP ebekade ingesonto edolobheni laseThekwini.
ukuzwa kabanzi ngesimo sikaZulu sizokhulumisana naye umengameli we-IFP umnumzane Uvakashele uzothatha sibeke nje nokusibriefa mayelana nokuthi bangakanani abantu abasebeyibhedlela nesimo sakhe uZulu sesihambe safika aphi njengoba dinikwazi ukungena ngaphakathi. Babuhlabisa siyabonga ngesikhathi sakhe endabeni zethu ze-1KZNTV. Asibingelele dadewethu kuwena nababukeli besiteshi u1KZNTV. Silapha enkosi Albert Luthuli isibhedlela. Ubesizobheka umfowethu unkosinathi Zulu owaba sengozini eyenzeka ngesonto kubalandeli be-IFP ababeye kwi-launch ye-manifesto eMoses Mabhida. Kuliqiniso ke ukuthi ukulimala kwakhe kube nomthelela ekuthenini umlenze ugcine unqanyule ngenxa yokuthi walimala ngendlela ukuthi awusakwazi ukusebenza. Njengeqembu ke le-IFP sithumela abaholi bethu basolundi ukuthi basondele emndenini ukuze bawunikeze isiqiniseko ukuthi sizoba ingxenye nawo kulesi simo umfowethu uZulu akuso. Okokuqala nje uzodinga ukwelekelelwa ngokwengqondo, i-psychological support. Mayisephumile esibhedlela ngoba sizoyenza isibhedlela indawo yaso. Uma isengasekhaya sizolokhu siqinisekisile ukuthi uyakunikwa ukwesekelwa ngokwengqondo kuze kufike lapha amukela khona ukuthi impilo yakhe isishintshile ngenxa yesimo sokuthi omunye umlenze uzobe ungasekho. Sizophinde simlekelele futhi ukuba akwazi ukuclaima kwi-road accident fund njengomuntu olimale esemgwaqeni, ngoba njengoba ilimela lolu hlobo kuzosho uguquka empilweni yakhe. Sizokwenza konke okusemandleni, ihhovisi lethu selilungisile ukukhuluma nommeli wethu ukuthi uma isesimeni esikahle siqale leyo process sikwazi ukumxaka ngayo, sabona ukuthi nokugula kusamcindezele ngenhla. Kodwa-ke uma esekupholile sizozwa futhi ukwelulekwa ngodokotela ukuze simlekelele ukuba njengeqembu simtholele umlenze wokwenziwa i-artificial leg. Mengameli we-IFP umnumzane Uvakashele njengoba esichazela kabanzi-ke ngesimo sakhe umnumzane uZulu bekade bezombheka khona la esibhedlela inkosi Albert Luthuli yakuveza ukuthi iningi izinto abazokwazi umeseka ngazo njengoba sizoba nempilo sizoba noguquko emva kokuthi uZulu walimala kwasekonqanyelwa umlenze. Udebo Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Usomlomo uMasipala uMvoti uMfundo Masondo uthi-ke ukuxhunywa kukagesi ngokungemthetho kuzolimaza izitolo ezinkulu zedolobha iKranskop. Lokhu kusho ngenkathi kuqhubeka ukunqanyulwa kwezitambo zikagesi esifake ngokungekho emthethweni emkhukhwini yakhelele leli dolobha. Lokhu kuze emva kokuba-ke izitolo eziningi kuleli dolobha zikhalaze ngokwehla kwamandla kagesi. Usomlomo uMasipala uMvoti uMfundo Masondo ehambisana nenkampani ephehla ugesi kulelo Eskom bahambela idolobha laseKranskop lapho benqamule khona izintambo zikagesi ezixhunywe ngokungekho emthethweni. Ngamanje siseKranskop silethwa i-drive yokuzodisconnecta the illegal connections akhona. Sithole outcry from the businesses, the major businesses, ukuthi u-Eskom uyachaza ukuthi i-grade izocollapse eKranskop because most of the businesses, the informal settlements bantshontsha ugesi, so at any stage sizocollapse. So bizile umphakathi sabachazela, and today we're disconnecting nje anyone onentambo zikagesi owenza inyokanyoka kunama disconnections. We are also further removing the illegal containers, as you can see behind us, because they are the chief perpetrators of the illegal connections. So we are taking them and seizing them, and they'll be going to a place of safety la siwagcina khona. Then we'll be doing a mega cleanup of the town iqala today. Kuzokhumbuleka ukuthi phambilini lo masipala wahambela amadolobha akhela uMvoti ngenhloso yokukhuculula idolobha kanye nokuxwayisa abantu abadayisela komahamba nendlwana ukuba bethola amaphepha abagunyazayo ukuba bedayisele kule ndawo. Usomlomo uMasondo bese veza ukuba abaningi abakwenzanga lokho. No, njengamanje isiqale nje la it's illegal ngokwama bylaws, it's highly illegal ukuthi ubeke i-structure over here. Ma une permit
usebenzisa igazebo, and they are not doing that. But vele uvuke sekunama container amasha, and we end up having that problem. So all of these people here are illegal, to a point that even the businesses behind the rank, lawa anama structures, are illegal in terms of ugesi wonke ayawuntshontsha. Hence even the Eskom line, the proper Eskom line, had to be removed because none of them are paying for electricity. Khona manjalo uphinde waveza ukuba basazobuya bekhulumisana nomphakathi ngesixwayiso sokusebenzisa ugesi ongekho emthethweni. Njengamanje we'll come back njengohulumeni onakekelayo nomkhandlu o people centered osebantweni, siyabuya siza la still sizokhuluma nabo, sizo engage quite radically about udaba lokuthi where are we with udaba lukagesi, where are we with informal traders, because it's become a hub of illegality njengamanje kwenziwa into ephula umthetho. So yona into esizama ukuyiminimize njengamanje. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV eKranskop. Inkampani kaloliwe Transnet ibambiseneke nebhange Bidvest bathuleke ngokusemthethweni isikhungo sokuqeqesha ngezolimo esempangeni ngaphansi komasipala uMhlathuze impangeni Agricultural Hub. Umphathi omkhulu wokuthengwa kwempahla kwaTransnet uVuletsani Nemukula uthi ke ukuvula kwalesi sikhungo bahlose ukuhlinzeka ngamathuba omsebenzi kwezolimo kwintsha ke engasebenzi ukuvikela ukudla kanye nokunye. Intsha ke ngama30 eqhamuka ezindaweni zamakhosi ezahlukene ezakhela impangeni abayingxenye lohlelo lokuqeqeshwa kwentsha ngezolimo nokuwuhlelo ke oluqalwe inkampani kaloliwe Transnet ibambiseneke nebhange iBidvest. Lolu hlelo ke kulindele ukuthi lisize intsha engasebenzi ukuthi ithola amathuba emisebenzi futhi ke lolu hlelo luzolelekela lentsha ukuthi ikwazi ukuthi isebenzise ulwazi abazobe belitholile ukuthuthukisa imiphakathi kanye nezindawo zamakhosi ngezolimo. One of the projects that is part of the enterprise supply development that we have as Transnet, and it's really a critical project from the point of view that it creates an opportunity where we give young people an opportunity for employment in agriculture. And over and above that, it will obviously help the community from the point of view that with the knowledge that these youngsters are picking up here, they will be able to go and utilize this knowledge and open other businesses and help others in terms of ensuring that they are able to get the benefit. And from the community point of view, we obviously like to make sure that at least we get the involvement of the community, the local business people, because part of what they are doing at the moment, for this project to be sustainable, we need to make sure that there is off-take agreements that are in place so that by the time when their produce are ready for harvesting, they have got the market that is available. Izinduna namakhosi babeyingxenye lomcimbi omkhulu baluthokozeleke lolu hlelo. Ukushintsha le ndawo eyayikade isebenza yenza omunye umsebenzi isibuyiselwa ukuthi yenze omunye umsebenzi ozobenefita wona umphakathi futhi. Ngicabanga ukuthi nje nami ngijabule kakhulu ukuba ingxenye yokuba ngikwazi ukukhatha nje iribbon egameni lobukhosi ngoba nami kangiyiphethe. Nami ngiphethwe ukhona umfowethu ohlele esihlalweni oyinkosi ingonyama uMisuzulu. Ngimele yena nami lapha mangabe ngikhona ngimele nawo onke futhi amakhosi naso sonke isizwe. So ngiyajabula kakhulu kuma companies afake nje uxhaso lolo lincane alifakile olubalekile ngoba konke lokhu kuyisizwe phambili. Kanti intsha izokwazi ukuthi ke iziqalela amabhizinisi kuthi izitshalo zabo bezidayisele izimakethe ezinkulu nolwazi abalutholile belisebenzise ukuthuthukisa umnotho wezolimo. CZgen igeneration yasimanje asifocusile kulento yokungcolisa izandla because sibuka ukuthi agriculture ibhizi manje siyangcola and sifuna nokubuka abantu, but then understand ukuthi imali semhlabathini and we are the future billionaires ngenxa yomhlabathi yabo, and ukhethwa kule project kuyithuba elingqayizi vele. Asike seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazi-ke okuyihloko kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Ilembe I-Santaco Inikelele ke abafundi ngemifaniswano umengameli we-IFP Uvakashele IZISULU kanti umasipala uMvoti uxwayisa ngabazixhumela ugesi.
Isigungu somabhizinisi abazibiza ngemuzi wabantu Business Forum sisabisa ngokumisa ukulungiswa komgwaqo N2 Main Harding Road uma ke izikhalo zabo zingalalelwa. Uhlalo lesi sigungu Bongani Silangwe uthi ke bazomisa ukusebenza kulomgwaqo kuze kube komoya kumasipala umzwabantu lalela izikhalazo zabo. Isigungu somabhizinisi abazibiza ngemuzi wabantu Business Forum bathi bafuna incwadi bagunyaza ukuthi nabo bahlale kwikomiti lesikhashana lokuthatha izinqumo zokulungiswa komgaqo omkhulukazi uN2 Main Harding owalinyazwa izimvula ezinamandla ngoMasingana. Ongusihlalo kulesi sigungu uthi meya kamasipala umuzi wabantu inyoni yahoxisa incwadi bagunyazayo ukuthi bahlale kuleli komiti. Into esikhala ngawo la ukuthi sifike sanikezwa incwadi ukuthi sinelungelo lokuthi sihlale ku-PLC. Sithe ngolesine sefana ukuthi ngaba sithola ithuba lokuthi ilunga lethu lihlale ku-PLC. Sathola imbiko ethi umeya wethu uZungu ufake incwadi erejector isihlalo sethu lapha kuyi-PLC. Yilapho sesathatha isinqumo sokuthi siwumise lo msebenzi oqhubeka la ku-N2. Iqhuba uthi meya izangi banike izathu sokuhoxiswa kwalencwadi ubese veza ukuthi bangamahlubuka kwesinye isigungu somabhizinisi. Akazange zasinikeza umeya izathu kodwa ngokubuka kwethu ngenxa ukuthi amaforum esinawo la emzwabantu mabili. So lene enye esisuke kuyona iforum ngoba sihlubuke kuyona thina. Ayizange ize ikwamukela ukuthi asisawona amalunga ayo and yakubeka kwacaca ukuthi angeke size sithole lutho thina la eKZN bazosivalela kuyona yonke into. Ngokubuka kwethu siyabona usekuqhubeka lokho ke manje ngoba basimisa kuyo yonke into esizama ukuthi nathi ngokwelungelo lethu sithole imisebenzi njengosomabhizinisi abasafufusayo. Uthi umimeya kamasipala umuzi wabantu ingazilaleli izimfuno zabo bazophinde bamise ukulungiswa kwalomgaqo. Uma ngaba umeya eqhubeka futhi nokusivimbela ukuthi singakwazi ukuthi sibe ingxenye adedele lencwadi ahoxise leya siplan ukuthi ngomsombuluko umasipala wethu umenxi ukusebenza up until umeya aze avumelane nesicelo sethu ukuthi sifuna ukuba ingxenye lapha ku-PLC. Unobhala kulesigungu somabhizinisi umuzi wabantu Business Forum uthi bafuna isizathu sokuthi kungani imeya yahoxisa incwadi yabo. Sifuna ukwazi ukuthi umeya incwadi la ayithathile athi angasaqhubeka naye yini into ebangela ukuthi angasaqhubeki nalencwadi and sizokwenza sure ukuthi le ncwadi ifayingeni ngoba phela angeke ufike umuntu umnunuse ngeqatha ube suphinde uyalithatha. You have to give a valid reason ukuthi leqatha ngilithathiswayo yini okudala ukuthi ngize ngilithathe because nathi imisebenzi eminingi izavalwa la emzwabantu. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala umuzi wabantu ngalolu daba ayiphumelelanga. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele kwezindaba ze1KZNTV ngise-Harding. Kusunguleke uhlelo olusha lokulisana nelehlaba sokubeka kwemfuyo esifundazweni KwaZulu-Natal. Lolu hlelo luzosetshenziswa ngokwesifundo ezakhelele sesifundazwe. Lokhu kuvele ngenkathi ungqongqoshe umnyango wezolimo uSuphazuma ezokwathula uhlelo lokulisana nobugebengu obuqondene nemfuyo olubizwa nge-anti-stock theft endaweni yasemangweni ngaphansi kwesifundo uthukela. Nokuyilapho kuvele khona ukuthi isifundazwe KwaZulu-Natal ingenye yezifundazwe ehlaseleke kakhulu ngalesi sihlava. Umnyango wezolimo usungula uhlelo olusha lokulisana nesihlava sokwebiwa kwemfuyo esifundazweni KwaZulu-Natal. Isifunda ngasinye sizokuba nophawu lwaso lemfuyo njengoba lemfuyo yetshiwe iphinde idayiselwe KwaZulu-Natal. Sifuna ukuthi lezi nkomo ezintshontshiwe sizifune size sikwazi ukuzithola kodwa sibe silekelela yilolu hlelo esolontsha namhlanje sibe sisebenzisana namaphoyisa. Olunye lo hlelo esizobe silontsha yilolu lokuthi kulaba abanensimbi zokushisa umshiso wabo osho insimbi umuntu uthi lenkomo eyakhe kodwa sifuna ukuthi sikwazi ukuthi sibheke ukuthi ngoba inkinga enkulu ukuthi kuntshontshwa inkomo zisuke la othukela kwesinye isikhathi zisiwele kwaNongoma zisuke kwi-district ziye kwi-district enye sitheke sizoba nekhuzane nomshiso manje ozoqondana ne-district ukuze inkomo uma ingabe ingadi ntshontshwe la
emphungundlovu sikwazi masiyithola sazi ukuthi leyo nkomo eyala kule district le sicabanga ukuthi izosiza namaphoyisa ukuthi mase sitholiwe inkomo sikwazi ukuthi sisheshe sikwazi ukuthi sithole ifike kahle kumnikazi wayo. Ungqongqoshe wezolimo uSuper Zuma uphinde wahlanganyela nabomthetho emngceleni lapho behlanganise khona amakhanda ngokulwisana nokwetshiwa kwemfuyo. Ekseni namhlanje siqale ngokuthi siyokhuthaza amaphoyisa asebenzisana namasosha aphumile ayohlangana namanye amasosha namaphoyisa kwamanye ama-province kakhulukazi namasosha ase-Lesotho la sizama ukuthi sisebenzisane singohulumeni abahlukene kodwa silwe nokuthi nalesihlava sokuntshontshwa kwenkomo esicabanga ukuthi kuzosisiza kakhulu ukuthi namaphoyisa ajabulele kakhulu ukuthi lolu hlelo ukuthi liyabasiza nabo ukuthi kulube kukhona abakubonayo ukuthi ukuthi uhulumeni uyakubona ukubaluleka kwabo. Sicabanga ukuthi uma siphuma la namhlanje ngalezi ndlela esizobe sizinazo sizobe sizithula namhlanje la kuzozama ukuncipha kakhulu ukundaba kuntshontshwa kwenkomo kule ndawo yaKwaZulu-Natal nakwezinye indawo ezomakhelwane. Kanti inkosi yakule ndawo iveza ukuba banethemba lokuba lolu hlelo luzonciphisa ukwebiwa kwemfuyo esifundazweni kaZulu-Natal. Sinalo ithemba ukuthi kuzoba khona ukusaba ngoba ubuchwepheshe esibutholayo esibuzwayo ukuthi ibona obuzosebenza cishe buzokwenza ukuthi ukutholakala kwemfuyo elahlekile kube lula kunokuba imfuyo ingaziwi igcina ingaziwi ukuthi iphelelepi. Ubuchwepheshe esibuzwayo ukuthi ibona obuzosebenza sinikeza ithemba lokuthi izolandeleka imfuyo nalapho igcine khona igcine itholakele nomkhondo kuyoba lula ukuthi utholakala ukuthi imfuyo iphelele ngalapho. Thobe kadladla ezindabeni ze1KZNTV othukela. Emva komjikelozo wohambo belibhada ngezinyawo besuka eRichards Bay behambela amadolobha becela umnikelo wesicathulo kanye namaqakelo ukusiza abafundi abaswele bagcineke bekwazile ukudlulisa lo mnikelo esikoleni samabanga aphansi iNtobozi Primary. Umaqhawe Ziqubu noNjabulo Msweli bathi ke basazoqhubeka nalolu hambo nakulonyaka ukuzama ukusiza abantu abaswele. Banikele ngempilo yabo balibhada phansi ngezinyawo ngenhloso yokufezekisa iphupho labo lokuqoqa iminikelo efana nesicathulo, amaqakelo nokunye ukuze kusizakale izingane ezisuka ezindaweni ezisemakhaya. Umaqhawe Ziqubu noNjabulo Msweli bahambela amadolobha ahlukene izinsuku eziyishumi becela iminikelo nabagcina bekwazile ukuyithola njengoba beyidlulisa lesikoleni sangakubo okuyintobozi Primary School ukuze kusizakale izingane ezisuka emndenini engakhona ukuthenga imfaniswano. Silana esikoleni eNtobozi sizonikela icathulo amapheya awu10 ngoba isikole igenge incane kakhulu bese kuba nama sanitary pads awu42 okuyikhalibhodi la khona lelo sizoveza lokho esasicelele kubantu besihamba ngendlela besibona abantu soveza khona namhlanje cha bafowethu nakho sibuye nakho sikutholile lokho nanisinike kona akubanga yize kodwa kwakuthi kudlulisela einganeni ezazi mhlambe ziyakudinga kakhulu noma ngeke ukuthi mhlambe kubi kuzona kodwa ngaleso sikhathi leso ngoba isikhathi sibe insuku futhi ayifani nje sokudlulisa lokho kuthisha omkhulu umthethwa sithi ayinakho sikutholile nje siyingane zalapha esigodini besihamba ngenyawo. Usihlalo wesigungu sesikole ekhuluma egameni labazali ukushayela ihlombo kwenziwe yilezi insizwa zombili kwazisa imindeni eminingi ayisebenzi njengoba ihlala endaweni yasemakhaya. Isikhathi lesi la nemisebenzi ingekho khona nabazali abanye bafisa ukusiza ingane zabo kodwa uthatha amandla abo awafiki la abafisa bona ukuthi befike khona. So uma kukhona umfowethu la ozosiza isikole ngecathulo nokunye sidlulisa ukubonga kakhulu sithi nje sengathi noNkulunkulu engambusisa nangokuzayo futhi mephinde ethola ithuba aphinde engasikhohlwa njengesikole. Uthishanhloko kwakulesi sikole uzwakalisa ukubonga ngalomnikelo njengoba lokhu kuzosiza kakhulu abantwana ukuze bangasiboni behlukile kunabanye futhi bakwazi nokwenza umsebenzi wesikole ngendlela efanele. Sibonge kuMr Ziqubu ngomsebenzi awenzile. Umkhankaso wakhe siwubonile ngonyaka owedlule lapho bebethathe uhambo behamba idistance ende ngenhloso yokuthi beqokelele izinto ezidingwa izingane okunjengecathulo nama sanitary pads
towels, so to say. Siyabonga kakhulu siyabona ukuthi ke kushuthi kusebenzekile ngoba nakho khona okuncane abasilethela khona kungekuncane ke ngoba phela kuqhamuka ezithukuthukwini zokusebenza kwakhe. Sizwakalisa ukukhulu ukubonga njengesikole egameni lesikole egameni lomkhandlu labazali nabafundi uqobo. Sizwakalisa ukubonga njengesikole ukuthi ke sibe abokuqala kubantu ababenefitayo kulolu hlelo lukaziqobo. Siyanxusa ke ukuthi mhlawumbe umphakathi umeseke. Lamadoda womabili aveza ukuthi nakulonyaka azoqhubeka nalolu hambo futhi acela ukwesekwa kakhulu. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuthi abantu maphumulo entobozi kwesakamthethwa. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukelo sabukeleke zona indaba ze-1KZNTV nazi ke bekuyizona ebeyihamba phambili osukwini namhlanje. Ilembe I-Santaco linikeleleke abafundi ngemifaniswano umengameli we-IFP Uvakashele IZISULU kanti umasipala uMvoti uxwayisa ngabazixhumela ugesi. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.74 maqhathaniswa ne-dollar semelika libu-20.39 maqhathaniswa ne-euro libu-23.88 maqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona $2,169.63 i-ounce kuthi ngahluziwe wona $85.42 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. AmaZulu FC azibekisele indawo kuma-quarter final omqhudelwano we-Nedbank Cup emva kokubhaxabula kabuhlungu ke iSekhukhune United ngamagoli 2-0 enkundleni iPeter Mokaba. Amagoli ke elinqobe ngawo uSutha avaleleke uNethin uSid Dion kanye noVictor Letswalo eSkapablo Martins bonakala ke zifuna ukuhamba ibanga elide kulomqhudelwano nakuba ke zingenzi kahle kwe-DStv Premiership. Nasike isimo sezulu esikalindeleka. Bukelekeze yagoqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo. Impela sonto emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.